Lena-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya isahluko sama-29 season 1. Shuthi kiwe Newcastle. Kanjani nje kodwa? Hey ngeke. Angikwazi ukuthi ngingashiya uSakhile ngemumva mina. Mina impilo yami yonke lana. UNobuhle ekhuluma ngenhliziyo engawaphimisile amazwi kuzwakala. Hey, kulungile-ke mfokamkhizi. Nizothi uma niphuma nje la nidlule kwihlekhi lele nidlule laphana kwa-right ngenkathi ningena. Nifike nilichazele ukuthi ngicela linenzele lokho abakubiza nge-remove form. Liyobe seliyanilungisela-ke khona manje njengoba benithe niyaphuthuma nje. Kube kuthishanhloko ngoncumo nebala baphume sebeya kwihlekhi njengokuyalelwa uthishanhloko. Bahamba nje uNobuhle useyazihudula manje. Ebusweni usexhukule kuyabonakala nje ukuthi lento imdina lokho kuphindiwe. Kodwa ke Khabazela sikhona isidingo sokuthi size siyohlala ekhaya elikhulu eNewcastle. Ikakhulu futhi njengoba bese ngiqalile nje nasesikoleni. Khabazela mina impilo yami lana. Ngikhulele kulezi inkalo. Okwesikole ke kungiphatha kabi kakhulu ngoba bese ngiqalile futhi bese kusele kancane nje ukuthi ngiphothule Khabazela. Ngiyacela ngoNozomuhle ngokuzithoba kwena uyicabangisise kahle lengaphambi kokuthi uyenze. Ngiyakucela Khabazela. UNobuhle ngokuhleba kumnewabo ezincengela kumane kube enhlanga zimuka nomoya umfowabo amana eqhubekele nje nakwenzayo ngale kokumnaka. Kumkhanyele manje uNobuhle ukuthi inhlanzi ishelwe ngamanzi. Kuyamphoqa ukubehlisa umoya emukela isimo esinqala kuye esomhlukanisa nalona oyithemba lakhe okungisakhile. Bathi bengaqeda nje ukulandela yonke imigudu eyayibekwe yihlekhi bese bephuma bebikela ngasemotweni kaBhekumuzi. Lwehla unyembezi uNobuhle njengoba efulathela isikole esasigcwele bonke abantu abangabakhozi bakhe nokuyisa selokhu aqala emabangenathe thuthu waqalela kusona. Lokhu kwakusho ukuthi kulesikole kwakufana nokuthi othisha kanye nabafundi abakusona lesi sikole bawumndeni wakhe wesibili ayindlela ayibathanda ngayo. Kanjalo naye indlela ababemthanda ngayo ikakhulu othisha bakhe. Babemkhotha pha njengoshukela. Wayengeve khaliphile nasezifundweni zakhe kanti futhi ehlonzwe njengezinye zeingane ezayibonakala zikude kakhulu nempilo ekusaseni lazo mayengaqhubeka nokuyiphatha ngalendlela. Uhamba nje akasatholanga nethuba lokuvalelisa kubakhozi bakhe ngamunye emqondweni wakhe noma kubhlungu ukuthi sekufanele afulathele leli lasembongolwane kodwa kulokhu kubuye isithombe sesoka lakhe angazi nokuthi uzolazisa kanjani ngalomshopho somvelele. Ayishaye njalo uBhekumuzi imoto ithubeleze iziyodlula entumeni siphikelele edolobheni eShowe. Kuvele kumcacele ngempela-ke manje uNobuhle ukuthi akaphuphi kodwa lokho akubonayo kwenzeka ngempela. Athi esacabanga kanjalo kungena umlayezo ocingweni lakhe. Sithandwa sami, namuhla lokhu kusile akaze ngize ngikubone kanti nasegumbini lakho lokufundela kade ngikhona lutho awukho nabangani bakho bathi abakwazi awukwazi uzufike namhlanje. Kwenzakalani kaNgunizi? Yazi indlela engikhathazeke ngayo njengamanje. Uma ethi uyawufunda lo mlayezo zimane zehle kakhulu kunakuqala manje inyembezi. Ngempela ngizomtshela kanjani mina uSakhile ukuthi akasophinda ngibone? Ngizositshela kanjani nje ukuthi isithandwa sami ukuthi kumele samukele ukuthi angeke ngisaba khona phambi kwamehlaso noma ngabe kunini nanini. Mina-ke nje ngizokwazi kodwa kakhona ukufunda kahle esikoleni nokuphila lempilo engiyiphiliswa lapha eNewcastle. UNobuhle esaqhubeka nokukhuluma ngenhliziyo. Kanti hayi ungakhali wedadewethu nala esiyakhona kusayikhaya nje uzofika ulijwayele futhi kungabe indaba zalutho. uBhekumuzi ngomoya ophansi kubonakala nje ukuthi yena akukho nokuncane okumhluphayo. Mana Khabazela, kahle hlezi iphi ingubo zami? Ubani lona ongena egumbini lami ngale kwemvumo yami? UNobuhle ebuze ngaliphakamisile izwi kodwa kubonakala nje ukuthi ngaphakathi ufuthelene ukucasuka. Hayi kanti ukubulala lapha ekhaya ngabe uyazi ukuthi kwenzakalani. Manje ke wena dadewethu ngoba usuyiphethe lapha emzini kaKhabazela ingakho ungazi lutho nje. Esaqhuba ngawo umoya ophansi uBhekumuzi nezwi lingaphakeme. Ngaleyo nkathi amehla akhathe nje emgaqweni njengoba eshayela nje. Sebedlule eMelmouth manje.
ashawa amahloni uNobuhle uma ngabe ezwa lenkulumo evela kumnewabo amane aswabe khona lapho engabe saqhubeka nenkulumo. Kube nomunyu manje lapha emotweni. uNobuhle emqondweni wakhe kuphithana imicabango yemizamo angayenza ukuze agcine esibonile isithandwa sakhe. Kanjalo futhi nemicabango yokuthi uzozazisa kanjani ukuthi kumanje baphikelele kwelaseNewcastle. Aphinda ufunde futhi lo mlayezo kaSakhile. Athi uyazama ukuwuphendula ahluleke, agcine sephetha ngokuthi ngizocela ukukufonela ukungenani uma ngabe sengisendaweni ekahle bese siyakwazi ukukhuluma amashobana. Embhalela khona la ey'nkundleni zokuxhumana.